Ngiyabingelela namuhla emagumbini amanomhlaba. Those are open lo uDlamini Mthandazo. Lingafi iphupho lakho usaphila. Ungathandaza webhizinisi ngezinto zesintu. Mhlawumbe ngibekise ukufuna umsebenzi. Thandaze uhamba uthole izinto zokugeza, zokufutha, zokuphalaza. Bese uyahamba ufake ama-CV. Mhlawumbe ufuna ukuba ngusomabhizinisi. Uyithole into yebhizinisi. Ngaba yini noma beyini. Bese emveni kwalokho uyayicala leyo business leyo osuke uyifuna. Ufuna kuphumelele empilweni. Ungageza futhi uphalaze bese uyayiphusha le mpilo. Akwenzeki automatic. Kusuke kulekelelwa lokho okukhona kuwe osegazini lakho. Lo osokuzamile usuke kulekelelwa kona kahle kahle empeleni. So idlozi izofike ichube kuloko nosuke ukucalile. NoNkulunkulu uzothi angabuthi okay, impilo yakho uyayiphusha ufuna kuphumelele empilweni. Abesangeza more. So mawuhleli uzobe sekwenzakala ini? Ekwenzeke lutho. If kukhona umuntu ofuna ukusondelana naye ngandlela thizeni, khuluma naye, zisondeze, ngizogcina nichumene. Yonke into yezephilabele noma ngabe yini, mhlawumbe idinga into zesintu, idinga umthandazo. Uthi lento leyo mayikhulekele bese nawe usuya actor ukhombisa ukuthi ngibhekephi ngifuna kwenzeke nakho ngibukele khona ekhaya. Uma uthole ufuna kwakha umuzi, uyaqala ubekabeke leyo mali, thenga leyo mathayela, ufuna istandi ngokusheshsha. Idlozi lithini ake sibackup lokho athi uqalile lokho athi uyakwenza. Yonke into ombukele khona ekhaya idinga ulekelelo, idinga ukuphushwa, idinga umuntu a-acte. Awukwazi ukufuna ukusebenza emsakazweni kodwa awukukhombisi, awukhohlwa even noku-acta njengomuntu ongumsakazi. Ufuna ukuba unkosikazi kodwa awukhombisi ufuna unkosikazi. Ukwenza kwakho nje akukhombisi. Ufuna ukuba indoda, ukwenza kwakho akukhombisi. Uma ucabanga nekwakha, ucabanga ukufuya inkomo, ucabanga ukuthenga imbuzi, ucabanga nje ukuba nokwakho empilweni kodwa ufuna ukuba indoda. So ngicabanga ukuthi yonke into ofuna ukuba nayo ithandazela uyikhulekele kwamampela, uyizilele, uye entabeni, uye kuphi nakuphi. Bese uyayiphusha nawe ngokwakho, bese uya-acta emveni kwalokho. Uma ufuna ukuba clean, ngeke nje ufuna ukuba clean, thenga insipho yokugeza, thenga impahla ezinje ubeke lapha kanje. Bese ugeza ibody yakho, umzimba wakho wonke ube clean, ugeza. Bese ugcoka into ezi-clean. Why? Because ufuna ukuba clean. Inkosi ikubusise, Inkosi ikukhanyisele. Ingafi iphupho lakho usaphila. Those are open. Thandaza Dlamini. Zikhona-ke washo, siyakukholela uma uyifuna, ziyatholakala. Uma ufuna ukuhlola online, uzongifonela video call nga-WhatsApp. Inkosi ikubusise, Inkosi ibe nawe, ikusikelele. Ngiyathokoza.